konke nebandla lonke ikakhulukazi abavakashela kube nathi namhlanje. Siyajabula ukuthi sibe kanye nani. Ngeke kufume nakanje ngaphela nelangeni ba. Esifuna ngalela bethu ba. Angithi siyabila mfowethu. Siyakholwa. Bonile nshaya nje. Ngibonga kakhulu baba polisi ukuthi sekuthatheka isikhathi eside ngingakwazi ukuphela la esontweni. Kodwa ke ngangibikile ukuthi kunesimo lapha esibhekene naso. Sibambizwe lonke ngezandla zombili. Manje mawusubambile awukwazi ukudedeza. Kufanele uhlale uphethe njalo. Sikwenzela lokhu ukulungisa izwe loba izwe lawo fe umuntu. Siyabonga. Baba mfundisi ngixolisa ukuthi angikwazanga ukufika nalela langa masitani. Ngoba bebanjwe ikholo. Yes. Semfana nje. Nomuntu sathi uyahamba izinete. Yes. Kodwa mhlawumbe ngokuya nazi inyamazana. Ngibone fike futhi kahle iyabona baba njengoba kushumela egcineni. Ngeke konke nabe nalapho engangekho khona kathi kuqala. Izwe yonke indaba. Yamnandi. Ngazizwa ngami sengimusha. Sengithi fresh. Ngifuna nje ukubonga ukuthi ibandla lisaqhubeka njengoba liqhubeka. Akukho okudlula lokho. Nokuthi namhlanje sibe nabavakashi babe nomdlalo ukuthi beze la. Ingoba bayazi ukuthi umfundisi wethu uyavutha phela. Dabukela bebengakafiki inkathi eshumayela. Uvuthisa ubumlilo. Uma uke wangena la ngeke uphindi ungakholwa ukholwa njalo. Ngoba izwi lihle. Funa ukubonga kakhulu. Bese ngikhumbula kakhulu gogo. Yabona kumena nyaka zange sontweni kube ngathi kwenzekanga. Sibonga kakhulu gogo. Bonke nje bonke bandla abantu abafikile babe kanye nathi namhlanje uma sizobona inkosi yethu ivuka ima ithi sengila kuzala nomsebenzi kaNkulunkulu. Bonga nje kuphela bokwethu akukho okunye ngimthembise futhi ukuthi lokho engathi ngakuhambela la ngabibikho kuzolo. Amen. Siyakhopha nje zonke indawo. Kube ngakaze avote azi ukuthi ithuba lifikile. Mongavotanga manje ukuthi mase kufika kule ndawo umfundisi abekhuluma ngayo abantu bobheke kusale kanjani ngoba phela sasilungisizwe na. Ngiyayithanda ngoba lezi zinto ezisena babaletha kube khona amabala amahle la senakufuna kulungela lento le ephuma ehlahleni eyinuke kamnandi. Siyabonga. Intsha ibaluleke kakhulu. Likhule insizwe. Engabe kusala ngemuva. Bani ufuna ukufundisa phakathi kwenu? There's a viral video of former President Jacob Zuma attending a service lapha eNkandla yesterday since sakubekwe phasika of course and bana baningi baphume ngeti ngebuningi basemasondweni lokho kufaka phakathi i-former president yethu
Nqamalalo Msholozi, indoda enamakhanda amabili alapha enkandla esondweni. Bala abaningi bajabule ngendlela lesimanga kuyibona le video, basho ukuthi hayibo kanti ikhulu tiyaye esondweni. Amshola ngaphandle bekunima sekholethela mgadile guys, because yaqo ukuthi lelikhula tambe dodo ahlezi nje nathi igadiwe, but kuyasho ukuthi qha banonkulunkulu bayamati. Please do comment what you think below down in the comment section. I'm signing out. Goodbye.